Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to my fans on TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, Richards Bay 0. I'm joined by fan Mabrade Kamabanu Pumagupi. Uvigozulu ngisukela Monti. Igame ibone kanjani ngami? Bafo yakho Richards Bay sinike inkinga nje sekuyophela igame kodwa ngoba swinile sesikuyifinal. Ngifuna iArrows kuze ngizophinde ngiyithuma uphuthu. Ufuna iArrows ngithuma uphuthu futhi. Ufuna uyithuma uphuthu iArrows. Noma nqoba. Kunjalo nje kodwa why ngifuna iArrows ngoba idlala ibhola elihle iArrows. Idlala ibhola efanele Pirates. Yebo sengibuza umuntu ongena. Umuntu ongena. Umbulo wathi Lamthutha bayifake lento manje ngiyababona abaningi lapho Lamthutha. Bagcwele Lamthutha. Uzoyithatha iCarling obvious sebangabhadala abadlali Chiefs ukuthi bazodlala nePirates masedlala leni cup Pirates ethatha icup yayo already sesiyithathile. Man of the match njalo. No mina ngokwami ngibone uNdaba. Yes no police kodwa uNdaba clean quality nama cross sizazokora mangafuthiwa kudlala uNdaba ezoshaya ama cross ukhona uMahoho ngiyakutshela ngiyafaka buthi ngiyabona. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?